Ake usulale nomuntu wesimame emontweni yakho ngephutha. Nakho kumele ukwenze ukuze lokhu kulungise ugeze isinyama uhamba naso noma ugeze imoto yakho uqobo. Ngoba phela kahle kahle ngokomthetho usuke imoto yakho isihamba yodwa bengasekho abantu abadala idlozi lakini noma ithunga lakini elisuke ligadile. So uzeke labantu babuyise back emontweni yakho bekwazi ukuthi bebe yihle emontweni yakho beyigade from egebengwini naseyingozini nje ukuthi uvikeleke. Uthola inkukhu emhlophe. Maningi bafuthi ama-option ongawenza ukuze usombulule lokho. Kodwa nje ngizochaza ngokuqala ukuthi ungathenga inkukhu noma ngabe ulamthuthu noma inkukhu yasekhaya mayimhlophe nje right. Uhambe uye nayo endlini yangenhla or noma abike phi nje la ushisela khona impepho. Ufike ushweleze khona emsamo uxolise ukuthi bogogo bomkhulu nakho engixolisa ngakho bengazi kube yiphutha lenzeka ngayijabulisa nomuntu wesimame noma nomuntu wesilisa emontweni yami ngongazi. Ngicela ke ukuthi ke lokho ngixolise ngakho kube ungazi ngiyashweleza kunina ngithi ngicela nibuye back nizoba yihlo emontweni yami nigade bathi nigadile uyabo. Ebese ke masuqede ukukhuluma nomabili inhlizweni yakho nje okukhombisa ukuxolisa ngokuthi wenza iphutha ngempela ngokuthi wenze ucansi emontweni yakho osuhamba ngayo. Ebese masuqedile ukhipha inyongo ekukhwini uyifake enkomishini nje encane noma ngabe sendishini noma ngabe sebhakedeni ebese uthela amanzi amancane ukwazi ukuthi wenze into engathi wandisa hlahla isibalo senyongo sibe siningi ebese uchela imoto ngayo ukhulume mawuphuma endlini yangenhla noma mawuphuma la ushisa khona impepho ukhuluma ukuthi ngicela nihambe nami njengamanje niyobuyela back emontweni lapha kade nikhona nibe yihle khona ufike khona uchele phakathi ngenyongo la deneza khona umkhubu uchele uyichela imoto yonke bese uyasho ukuthi le moto lenigadeni singatheni nivikele ngaso sonke isikhathi kukhonke lapha engihamba khona ngithi ngicela le moto lena ninamathele ngikhona ngingekho eduze kwayo uzobona ke zizovuleka into zakho kube mnandi kube nje imoto yakho yize nawe nomsomba ngawo cha ayisahambi yodwa kepha isiyaba namathonga kini asuke egadile namathonga kini asuke lapho esingathi la sonke isikhathi. Kubalekile kakhulu ke bafowethu okunye futhi ongakwenza mawuthi mhlambe lelo phutha ulenze edrobheni mhlambe lapho ungashizeli khona impepho ungathola mhlambe isiwasho simhlophe noma besibini kahle isiwasho yabo sokugeza noma besiphi nje isiwasho nje sokuhlina ibhadi yonke lonto leyo usichele nje usikhulumise uthandaza mawuthandaza uzobona futhi kuzolunga ube right futhi mawukuthi futhi awunaso isiwasho ungathola futhi intelezi uchele ngentelezi uyikhulumise intelezi konke amaphutha wenze uxolise uzobona futhi kuzokhanya futhi yonke into ibe right yabo. Kubalekile bafuthi ukuthi sitshelane bafuthi iqiniso ngoba kwesinye isikhathi ingozi ezenzeke emgwaqweni kwesinye isikhathi is because abanye abantu benza imoto ilawu lokulala kanti imoto ihamba namathunga kini kwesinye isikhathi imoto isukuyihamba ngasagadiwe ingakho kwesinye isikhathi ubona ingozi zenzeka nje dlengelele noma ingozi zenzeka nje careless ngendlela kahle enganakekile because iphutha lilodwa ukuthi asitshelane bafuthi iqiniso bafuthi lona liphilayo. Uma usunolwazi ngasamthing lidlulise ebantwini abantu baphile ngoba kulomhlaba umuntu ngomunye umuntu ngeke uphile wedwa empilweni noma namamiliyoni ube nemali yonke kodwa ngeke uphile wedwa. Iqiniso noma ukuphilisana ngokutshela iqiniso kubaleke kakhulu ingane zawethu. Inkosi nibusise. Abanye ngiyabona sebethokoza mkhulu bafowethu angiyona inyanga ngisone sangoma bafowethu kepha nje ngaphiwa bafuna ukuboniswa ngezinto eziningi yilokho nje bafowethu angisiye bafowethu sangoma ngisone inyanga kepha nje ngiyakwazi futhi ukuboniswa ngaphiwa nje lokho hayi bafowethu mhlawumbe ukuthi ngiyinyanga cha angisiyinyanga angisone sangoma ngisimthandazi kepha nje ngiyamsama uNkulunkulu ngiyamhlonipha futhi namathonga kithi namathonga nje awumalume wonke umuntu ngiyawahlonipha futhi ngiyawathanda. Ilokho enganza ukuthi asiphile nje bafowethu maphanda there's none of the king of imbumba inkosi nibusise bafowethu ngohleze ngithanda ngithi mina the truth iyaphilisa bafowethu futhi ke ngaphandle kweqiniso akukho esonto kwenzeke bafowethu. Inkosi nibusise. Season 2 is just around the corner siphile bafowethu. Amen. Ngiyabonga. Ningakhohlwa phela lapha ku Facebook ukuthi nguNtezinande Prince ona 60 followers 66 currently but close to 67,000 followers yabo nje manje bafutha ama followers akupondele esibanga bafutha abantu bayelandela bafutha into ephilisa abantu bayelandela bafutha into eneqiniso phakathi ngenza ukuthi inkosi nibusise nohlezi bafutha ngintana zonke isikhathi hambane lapha ku Facebook Ntezinande Prince ona 66,000 followers nifike nifollow khona but mhlawumbe ungathi ufika khona se 67 because akukho nje ngendlela futhi esimanga followers ufike ufollow khona ke uzokwazi ukuthola kabani nokuthi ke impumi isebenza kanjani yonke lonto leyo bese ke bafuthu ke kuba kuningi kusizakala nithola ingane kwethu ngoba ukuphila esifunayo isoft life siphila. Inkosi bafuthu nibusise ngiyabonga kakhulu. Amen. Thokoza.